Ngiphethe uNobahle bathi ngumabhoda angazi ukuthi libuyaphi leli kamabhoda. Libuya ucoach umjini. Oh okay. Then lento yebhola iqalaphi inkosazana? Ngaqala ukudlala ibhola esikoleni e-primary. And then ngasuka lapho ngathola i-team edlala ebizwa ngokuthi idlala ntombazane. Ngacoach ucoach umjini Ntombi. Okay. And then esikoleni bokwenzeka mhlambe udlale nabafana noma yinto nje othi hayi cha ngidlala namantombazana. Esikoleni bengidlala nabafana. Bengithanda ukudlala nabafana. Ibhola ngiqale ukudlala nabafana. And then kwaya ngathola ukuthi ibhola likhona namantombazana and then ngajoin ibhola lamantombazana. So ubuyaphi kwaZulu Natal? Buya ePietermaritzburg. Oh ubuya ePietermaritzburg e-Edendale. Yeah. Hey ngizakuthi amantombazana khona alibamba. Bathi nje ibhola hayi makuzamantombazana hayi nishisa kakhulu. Basho khona umuntu osicoachayo ucoach umchicha and ama players amaningi aqhamuka kuyena ucoach umchicha. Yeah. And then wena usesikoleni? Yeah, usesikoleni. Ufunda eOakland Park eJohn O High School. And ufisa ukuyibona ukuphi la ebholeni likanobhutshuzwayo? Ufisa ukuzibona uhamba ufika kweliphi izinga? Ufisa ukuyibona sengidlalela ibanyana bese ngiyahamba ngiyodlala eEurope. Ngidlale kwiliga ephezulu. Ake sikhulume ngestrength sakho. Ngibone mabekufaka la ukuthi hey wethenjiwe ibhola malinikezwa wena nasebhenchini bama ngeenyawo. Sikuphi istrength sakho? Strength sami ukora nokuba neshot nginalo ishot. Yeah, and then nokuba jika ke. Usho ukuthi uyabajika nje? Ngiyabaqela. Uyabathwala. Hayi ke nkosazana congratulations nje ukuthi uzodlala la ku Pirates Cup. Yeah, hard luck for loss na kanjani sasa singakuthola uphakamisa inkomiti but siyathokoza ukubona umdlalo ofana nawo. Thank you sis.